Lele futhi lolu suku egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Siphinda sibonga leli thuba esilinikeza uNkulunkulu ukuba siqhubeke kulezi zifundo ebelokhu sizibuka sukela ku lesson number 1. Sibuka la ukuthi uNkulunkulu ufundisani ngomshado, uNkulunkulu uthini ngomshado. Sifuna ukuthi njengoba singamaKristu, ngoba lezi zifundo zibheka kakhulu kumaKristu ukuthi njengomKristu usemshadweni kufanele uyiphathe kanjani. Njengomuntu omusha uma ufuna ukuyilungiselela ukuba ungene emshadweni kufanele kwenze kanjani. Sibhekela izwi likaNkulunkulu. Yebo, zizoba khona iziluleko ezihambisana nezwi likaNkulunkulu. Kumqoka ukuthi umuntu kaNkulunkulu njalo into uma ifundiswa ahlolisise ukuthi lokho okufundwayo kuyahambisana nezwi likaNkulunkulu. Sifana njengabazalwane baseBereya uma sifuna incwadi yezenzo chapter 17 verse 11 lapho uPaula eshumayela ivangeli. Uthi-ke umbhali-ke la uLuke uma ehola umoya engcwele uma ibuka labazalwane baseBereya uthi-ke labo babe bahle bahlolisisa konke okushiwo uPaul ukuthi ngabe lokho abakukhulumayo kunjalo na. So umKristu-ke kufanele ukuthi ahlolisise izwi likaNkulunkulu noma ahlolisise lokho okushiwo ngabantu noma ngokufundisa, ngoba uma singahlolisisi singangena enkingeni la sesenza into okuyintando yomuntu singenzanga intando kaNkulunkulu. Leyo-ke ingozi. Kuleli hora-ke sibuka-ke la siku lesson number 3 part B. Siqedelela-ke lesi sihloko la ku lesson number 3 la sibuka khona ukuyilungiselela ukungena emshadweni. Ku part A-ke noma part 1 ka lesson 3 sibukela ukuthi wena ofuna ukungena emshadweni ukhetha umuntu onjani. Sabona ukuthi umuntu mawumKristu ufanele ufune umKristu, fanele ulwele ukuthi ushade umKristu. Sabona futhi ukuthi kumqoka ukuthi before niyoshada, before uzokhetha umuntu uqale kuNkulunkulu, ucele kuNkulunkulu umlingani. Sabona ukuthi umshado ku lesson number 1, umshado ubuya kuNkulunkulu. So uma uNkulunkulu kuyena uqale fanele sibuyele kuye uma sifisa ukuthi sithokozise uNkulunkulu. Sabona-ke futhi lapho lesson number 3A part A ukuyilungiselela ukungena emshadweni, ukubaleka ukuba singene kulento okuthiwa i-premarital counseling. Isiluleko esihle leso, i-advice enhle le ezokwenza ukuthi ukwazi ukuyilungisela lo muntu ongena naye. Sibonisile kumqoka ukuthi nizinike isikhathi kule process ye-premarital counseling ngoba nixoxa ngazo zonke izinto ezibanga noma ezenza ukuba abantu bahlukane emshadweni. So-ke lo muntu ozonisiza siyesabonisa ukuthi kufanele kube umuntu okhulile ezwini lakaNkulunkulu ngoba konke azokukhuluma xoxa nani uzobe ebheka ezwini lakaNkulunkulu. Sabona futhi ukubaleka bokuthi lento ningayenzi as a ticking box exercise, kodwa nizinikeze isikhathi la nizoxoxa ngazo zonke izinto ezimayelana nomshado ezingenza ukuthi umshado wenu ungahambi kahle. Kumqoka kakhulu lokhu kule khathi zamanje kakhulu ngoba abantu bakhulise ngezinye indlela ezahlukahlukene, ezinye zazo ziyawulimaza umshado. So kuhle ukuthi-ke nixoxe ngalezi zinto, nivumelane, ikakhulukazi niholwe yizwi likaNkulunkulu. Sabonisa ukuthi indaba yenu mathandana mayeziwe ibandla, maningabi abantu abafihla izinto ngoba lokho esikhathini esiningi izinto ezenziwa eksithekeleni ziba nemiphumela emibi. Namhlanje-ke sibuka ingxenye la emqoka ethinta umthetho mayelana nokushada la eSouth Africa namasiko mayelana nomshado. Kumqoka ukuthi lezi zinto sizibuka ukuthi umbhalo uthini ngalezi zinto ngoba sizama ukuthi number 1 sihloniphe uNkulunkulu kuwo konke esikwenzayo. uPaula uma ekhuluma nabazalwane baseKolose chapter 3 uverse 17 ubonisa lapho ukuthi konke esikwenzayo kufanele sikwenze egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngamanye amazwi, ngabe siyakhonza noma ngabe senzani emakhaya
nakuyo indawo yomshado fanele siqikelele ukuthi asiwuphuli umthetho kaNkulunkulu. Ngani? Ngamasiko ethu. Khona masizobuka masesibuka isiko la ezinye izinto eziyingozi ngesiko nokuyizinto ofanele ukuthi amaKristu ayiqaphele uma kuza kule ndaba yokushadiselana. So sizobuka ke la ku part B lezi zinto ezimbili, imithetho ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini, namasiko sothinta kakhulu ilobolo ngoba ilona elithanda ukuba sometimes iproblem kubazalwane ekukholweni. So ke lesi sifundo ke sizoveza siqhakambise kakhulu ukubaleka number 1 kwalomuntu ozonisiza ukuba anisize kwi-premarital counseling. La nizoxoxa naye ngazo zonke izimo. So it shows lesi sifundo sobonisa ukubaleka kwe-premarital counselor. Point number 2, ukubaleka kwabaholi esigodini. Wena mhlambe wesilisa mhlambe ushada nodade kwesinye isigodi. So labaholi kulezi igodi ezimbili babalekile ngoba bazoba lusizo kwezinye zezimo la masekulungisela ukushadwa. Uma sekushadwa into eziningi ezizokwenzeka lapho kufanele ixoxe ngoba kunezinto ezenziwayo emasikweni abantu eziphambene nezwi likaNkulunkulu. So kuyasiza ukuthi abaholi kube yibona abasizayo kulezo zimo. Sizobuka futhi la ukuthi abasebukhweni ila ukuxoxa noma ukuqala ukuba izinkulumo zenu mase ngena la emshadweni ukuxoxa nabasebukhweni uqala khona. So kumqoka ukuthi mase sikhuluma la ngemithetho yesizwe namasiko okushada ukulobola nazonke lezi sixoxe ngabasebukhweni nabakini ngoba esikhathini esiningi kithina abantu abamnyama uma ushada sibuya kuma families la banamasiko ahlukahlukene. So uma sekushadwa ke ila esikhathini esiningi imfundiso yobuKristu noma imfundiso kaKristu hambe ifike la iphambane nani namasiko nokufisa kwani kwabasemzini noma basekhaya. So kumqoka ukuthi lezi zinto ixoxwe nokuthi wena mkhwenyana nomakoti engamaKristu engene ebuKristwini nikwazi lezi zinto ukuba nizibambe ngendlela efanele. Nazi ukuthi bafisana before kuze kuyongena kuphi endabeni yokolobola, nixoxe lezi zinto ukuze kwazeke ukuthi uma sekungena kulezo zinto kuqondakala ukuthi nakho esingakwenza nakho ngesikwenza ukuphambana nezwi likaNkulunkulu. Ngoba lezi zifundo zibheka kakhulu umaKristu ukuthi uma sekungena kwisigaba sokushada noma wena ozoshadisa abantu ebandleni ungumzalwane iziphi izinto ofanele uyiqaphele ngoba sibhekela ukuthokozisa uNkulunkulu. Point number 4, lesi sifundo sibonisa ukubaleka kwezezimali. Ila kakhulukazi ukuxoxa ngokwezimali ngoba umthetho esowuthinta wezwe mayelana nokushada ubheke kakhulu kuzo imali, ubheke kakhulu kuma property, ubheke kakhulu kwizinto zezimali. So kumqoka ukuthi sithinte ngoba elinye lamaphuzu kufanele lithintwe la kwi-premarital counseling indaba le yokuphathwa kwezimali kakhulukazi futhi mase kungena emshadweni ngoba amaphutha amaningi enzeka la uma kulungiselelwa ukushada ngoba ila abantu abaspenda khona imali enkulu ezokwenza ukuthi noma sebengena emshadweni abanye iningi labantu bathatha izikweletu okwenza ukuthi uma beqala nje umshado wabo baqala umshado wabo ezikweletini. Kuletha ke istress, kuletha inkinga kuwo umshado. So ke iphuzu ke number 5 sizobuka la ukuthi sibuke yona iceremony la umcimbi lo wokushada ukuthi fanele ukuphathwe kanjani nama preparation financially kwindaba le yeceremony. Iphuzu lokugcina mayelana nomthetho, legal aspects of marriage. Lokho kumqoka ngoba fanele uqonde ukuthi umthetho uthini. Esikhathini esiningi lezi asinaki zinakeka kakhulu uma sekungale emshadweni.
futhi ziyayibhekwe uma sekuhlukana isimo la sekubhlungu khona. So ke lesi sifundo ke sobe sibheke lezi zinto kakhulukazi. So wonke lamaphuzu njengoba ngothinta ngisastressa namanje amqoka ukuthi nibe nesikhathi la nizoxoxa khona wonke lamaphuzu engiwathintayo nani ne-premarital counseling okuwumuntu okhulile owumzekelo kuba kuhle umuntu obumzekelo emshadweni ubaba omdala umama omdala okhulile ekukholweni ophile kahle emshadweni nixoxe naye lezi zinto noma baholi ebandleni umshumayeli ebandleni okhulile nomsaba uNkulunkulu nixoxe ngalezi zinto ngoba kuzonenza ukuthi nibe prepared uma sekungena kulezi zinto kungabi khona la ozonyathela omunye amakhona aphathe kabi omunye uma sekwenziwe izinto la uma sekungena emshadweni. So sizobuka kakhulu ke lezi zinto. So ke iphuzu lokuqala ke solithinta la mayelana nokuboshwa kwefindo noma ukushada ukungena kumshado sizobuka ukuqala imithetho yezwe ukuthi ithini ngani ngomshado. Okokuqala ke sibheka kakhulu la eNingizimu Afrika ngoba njengoba zifundo zihlelwe ngolimi lesiZulu zibheke kakhulu kubantu abaphila la eSouth Africa. So kuyenzeka ke mhlawumbe uphila kwenye country nakhona fanele uyibheke imithetho bese uqhathanisa izwi likaNkulunkulu. So ke okokuqala ke ngemithetho noma ngombuso uNkulunkulu uthi siwuhloniphe umbuso. Uma uPaul ekhuluma nabazalwane baseRoma uchapter 13 uverse 1 uqhubeka nayo kuverse 5 sinasofuna nje uverse 1 uthi ke akube yilo nalo azithobe phansi kwamandla ombuso ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Uthini la uPaul uthi akube yilo nalo mzalwane azithobe ngamanye amazwi ahloniphe obey umbuso okhona. So uthi ke lo mbuso ke awuzivelelanga lo mbuso uthi uPaul ubeke uNkulunkulu uthi awekho amandla akhona there's no authority there's no government ekhona emhlabeni engabekwanga uNkulunkulu. Asisho ukuthi imibuso ekhona konke abakwenzayo kuhle kukhona ukuba okuphambene nezwi likaNkulunkulu kodwa ukuthi babe sembusweni babekwe nguNkulunkulu. So thina ke fanele imithetho abasinikeza yona eminingi yayo iyahambisana nezwi likaNkulunkulu. La ngeke ke siyithobele imithetho uma imithetho iphambene nezwi likaNkulunkulu noma isenzisa isono noma ivimba ukwenziwa kwani kwentando kaNkulunkulu. Yilapho ke thina esithi cha asisangeni. Uma lithi uthi umthetho wezwe masingamkhonzi uNkulunkulu noma masenze isono noma masenze ukuphambene nezwi likaNkulunkulu ila esingenzi khona lokho. Umzekelo walokho kwincwadi yezenzo uma ubuka oPaula oJohane noPetro beshumayela ivangeli kwaIsrayeli uma sebelishumayela ivangeli kutholakala la isizwe abaholi besizwe abapristi nompristi omkhulu nababusi ngaleso sikhathi bethi lokho abakhulumayo oPetro babathule kukho mabangamshumayela uJesu mabangalishumayela ivangeli. So ke uPetro ke uma esephendula kulokho ngoba baze baboshwa ngenxa yokuthi beshumayele ivangeli ngoba phela bephikisana nesinqumo sikahulumeni noma isinqumo sabaphathi. Sizwa la amazwi la ngithanda siwafunde uchapter 5 la uPetro ke uyasiphendulela mayelana nalesi simo. Masifunda la uverse 27 kuya ku29 sebebalethile babamisa emphakathini umpristi omkhulu wabuza wathi saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama bhekani senigcwalisile eJerusalema ngesifundiso senu nihlose ukwehlisela igazi lalona lo muntu phezu kwethu. Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Yini esikuthola la hayi ukuthi lokho okukhulunywa la noma kwenziwa uPetro noPaula noJohane la kuphambene nalokhu uPaul akushilo.
Phela uNkulunkulu okhuluma ngoPetro, uNkulunkulu futhi osakhuluma ngoPaul. Umehluko la ukuthi la lo mthetho okhishwe ukuthi ningakhulumi, ningashumayeli ngoJesu, kuphambene nentando kaNkulunkulu. UJesu bethe masihambe sishumayele ivangeli ezweni lonke, umthetho kaNkulunkulu. Nangokuhulumeni usethi no. Lapho-ke kulezo zimo-ke asizukuthobela ini umbuso, sizothobela ini ubani? uNkulunkulu. Kodwa kuyo yonke imithetho esinikeze yona, imithetho yomgwaqo ayiphambene nezwi kaNkulunkulu. Makuthiwa ungaspeed, makuthiwa kunemithetho emayelana nani nokuphathwa komasipala, ngokukhokha kwama-rates namanzi. Leyo mthetho leyo fanele siyithobele. Ukukhokhela kwani kwentela. Leyo mthetho yonke kumele siyithobele, ngoba ikakhulu leyo mthetho leyo uma usuyibuka ibheke ukusiza thina, ibheke ukwakha isizwe. For example, imithetho yentela, le mali eqoqwayo, le mali yiyo futhi eyakha ini? Imigwaqo. Le mali yiyo futhi esakhela ini? Izibani, the lights, masihamba emgwaqeni, isize nabampofu ngokwahlukahlukene. So intela yinhle, iyasiza isizwe. So ayiphambene-ke nezwi likaNkulunkulu. Indaba efanayo ngafunda noDaniel chapter 6 kuverse 7 verse 28, lapho umbusi ngaleso sikhathi uJuda siyakhumbula wathathwa wathunjwa isizwe sika Nebukadnezar. Ngalesi sikhathi-ke sekubusa inkosi uDarius. Uma ibusa lenkosi kuvela izikhulu zakhona ebukhosini abasiza inkosi ekubuseni, beza nobuqili bathi makube nomthetho ukuthi wena nkosi akube uwena kuphela okhonzwayo. Kwakuzanyelwane la, kwakuzanyelwa ukuthi kucisho uIsrael, kuphathwe kabi oDaniel abakhonza uNkulunkulu weqiniso. So uDaniel akazange akuthobele lokho. uDaniel azange akhonze inkosi le ngoba wayazi ukuthi munye ofanele akhonze uNkulunkulu. So-ke kwenzeka izimo ezibuhlungu, watholakala uDaniel emkhonza uNkulunkulu, bambamba bamphonsela kumabhubesi. Siyasazi isithombe sakhona uNkulunkulu wamsindisa lapho uNkulunkulu wawathobisa amabhubesi, azange amuhle. So-ke sibona la ukuthi kukhona izimo la engeke sathobela khona umbuso. Ngenxa yani na? Ukuthi le mithetho abayibekayo ixabene nentando kaNkulunkulu, isenzisa isono. Nakuwo umshado kunjalo. Kukhona imithetho ebekiwe yizwe emihle esiza ini? Imishado ebakhona esizweni. Kube khona futhi imithetho ephambene nezwi kaNkulunkulu. For example, umthetho owaphasiswa ngo-2006 okuthiwa i-Civil Union Act number 17. Lo mthetho loyo ufaka ini? Ukushada kobulili obufanayo. Ifaka ukushada kwani? Kwey'nkonkoni, gays and lesbians. Lokho kuphambene nezwi kaNkulunkulu. Uma ufuna incwadi yabaseKorinte chapter 6 verse 9 to 10, uyabala lapho ukuthi uPawula laba abanjalo, uthi abanjalo abanjani? Uthi abadakwayo, athi ihlobongi, athi abalala ngobulili obufanayo. Uthi-ke abanye benu mayesefike kuverse 10, abanye benu nani njalo. So kusho ukuthi abazana baseKorinte abanye babenza lezi zono. Uthi uPawula laba abanjalo angeke bawudla umbuso wani? Wezulu. Abaye kuNkulunkulu ezulwini ngoba benza okunjani? Okuyisono. So-ke umshado obulili obufanayo uphambene nentando kaNkulunkulu. Asizukusupporta-ke thina amaKristu, asizukutholakala thina laba bantu sibasupporta, akuzukutholakala umKristu eshadisa. Kuyihlazo ukuthola umKristu eshadisa abantu bobulili obufanayo. So izimo ezinjalo la esingangeni khona thina. Encwadi ongayithinta la mayelana nokushada ngobulilo obufanayo noma ubulili obufanayo abantu bethandana khona, ukuthi uNkulunkulu uxabene nalokho. Incwadi yabaseRoma chapter 1 verse 18 to 32 ikuveza sobala ukuthi umuntu owenza into ekanjalo uphumile kuNkulunkulu, akanayo uNkulunkulu. So asikwazi-ke ukuthi kulezo zimo-ke sithi hayi umthetho wesizwe sithobele, cha. Lokhu-ke sekusixabanisa noNkulunkulu, kuphambene nentando kaNkulunkulu. So nakuyo-ke imishado kuthinta not only
imithetho la isizwe ithinta nani futhi ithinta namasiko. Uma isiko lizoxabana nentando kaNkulunkulu asingeni kulo. So ke kumqoka ke lokho sikukhumbule. So masibuka ke umthetho kahle hle the laws esinawo alapha ukuvikela umuntu, to protect the innocent, to protect abantu abangaphatheka kabi. Kuthinta la masikhuluma ngezomshado, kuthinta la kwezimali. Khona umunye onga-abuse omunye ngokwezimali. So umthetho ulapho ukuvikela laba abantu ababili. Usiza lapho futhi uma kuba khona ofayo ukuthi uhlukanisela kanjani kulezi zinto abazakhile ama-assets property. Kusiza futhi uma kunesihlukaniso, kusiza futhi ukuthi kuvikela abantwana. Masibuka ukuthi umntwana nje angavela ashade eyingane. So ke umthetho omunye okhona ukuthi uma mhlawumbe umuntu eneminyaka ewu-17, ngoba umthetho uthi abantu abashadayo abantu aba-over 18 abase benepasi, umuntu osekhulile. So ke eminye imithetho ithi uma uzoshada noma uzoshadisa fanele uproduce leyo ID ukuze umshado wakho ukwazi ukurejista. So ke uma umntwana mhlawumbe na-17, umthetho uthi makuba abazali abazovuma uma isiko laleso sizwe liyavuma ukuthi abantu mhlawumbe abana-17 bashade, for an example. So ke lezo zonke lezi zinto masibuka lo mthetho, inhloso enkulu ukuvikela, is to protect, is to make sure ukuthi konke kuhamba ngendlela efanele, kungabi khona umuntu o-abuzwayo emshadweni. Lokho kuhle kuyabongeka phambi kaNkulunkulu, akuphambene nentando kaNkulunkulu. So ke nalana ke lesi sifundo asibhekile kwezomthetho, angisiyo umuntu ochwepheshile kwezomthetho. Kumqoka ukuthi mawusulungisela ukushada, uyoconsulta abantu abazi kabanzi ngomthetho mayelana nomshado. So kumqoka lokho ukuthi ukwenze. Abanye babazalwane bangama-marriage officers ngokomthetho wezwe abagunyaziwe ukuthi bashadise. Lawo bantu ke banolwazi oluthe xaxa mayelana nemithetho yemshado. So kumqoka ukuthi ke labo bantu uba-consult before uyoshada ukuze uqonde kahle imiphumela nemithetho mayelana nani nomshado. Lokhu kumqoka ngoba kuzosiza ukuthi uma nenza izinto emshadweni nizenze ngendlela efanele. So ke asingene kuye ke imithetho le ngekwemshado. ESouth Africa ke there are only two types of marriages. Oqala sithi le i-civil marriage, owesibili sithi i-customary marriage noma umshado ngokwamasiko. So ke kunenkolo ye-Islam ezama ukuphusha ukuthi makube khona imithetho noma umshado mayelana ngani ngokwenkolo, or religious marriages. Okwamanje umthetho noma imithetho akakabi khona ebusa under kwezenkolo. You'd understand ukuthi lokho kuyoba complicated ngoba izinkolo ziningi kakhulu, zihlukahlukene, zinendlela yazo. So ke asinayo ke type of religious marriage in South Africa. We have only civil customary marriage. So mina nje kulesi sifundo ngikha phezulu ukukwazisa ukuthi imishado ekhona enjani nokuthi uNkulunkulu uthini kule mishado ekhona. Under civil marriage ke uhlukaniseke kathathu. I-civil marriage ke imi kule mithetho emibili. Oqala engushilo, Civil Union Act of 2006 number 17 ne-Marriage Act 25 of 1961. Kune three types ke of civil marriage. Oqala odumile ile sithi ke in community of property ngamamazi. Uma ngena emshadweni konke beninakho financially assets niyakushare. So uma uza mhlambe ubono 100,000 mase ngena emshadweni lo 100,000 so ngowenu. Uma khona ukufa lo 100,000 uhlukaniseka kabili noma kunesahlukaniso uhlukaniseka kabili 50-50. So konke nakho financially assets, even nazo izikweletu split half.
So noma uza nesikweletu, mhlawumbe unesikweletu sika R1,000,000, uma senifika la nobabili nithwala isikweletu sani sika R1,000,000. So ngenxa yalokho ke kwakheka eminye imithetho. Oqala okuthiwa i-out of community of property with accrual, bese kuba khona omunye othi out of community of property without accrual. So lokho sekufaka ama-contract ukuthi uma singena emshadweni mhlambe ke nesikweletu esingaka, mhlambe lo muntu uqala ibhizinisi kwenzele izimo ezikanjalo, mhlambe lo muntu usebenza ngezimali. Uma engena kulomshado kutholakala ukuthi mhlambe sekuza nalesi sikweletu salomlingani wakhe sizochaphazela i-credit record yakhe. So ke lokho ke kuzomlimaza lowo muntu loyo. So kuba naleyo mthetho ke eyakhiwayo ama-contract ukuthi hayi lokho oza nakho mhlambe isikweletu noma oza nakho kuyi-asset sivumana ngalokho ukuthi kuzogcina kuzohlala kungokwakho, kodwa konke mhlambe this is with accrual. Konke sikwenzayo manje masingena emshadweni sizokushare, nakhona kuyakhulunywa mhlambe 50-50 kuya ngokuvumana kwabantu uma sebeshadisana. So umthetho ke uyakuvuma lokho eSouth Africa. So kuyo yonke ke lemithetho noma indlela zokushada under civil marriage, into emqoka engifuna ukuhighlight la, uvumeleke ukuba ushade only one spouse, umlingani oyedwa, futhi umshado lo uzorecognizewa uma wenzekwe ngokomthetho wesizwe. Number 1, uwenziwe noma officiatwe umuntu o-registered kwezomthetho, sorry, as a marriage officer. So ke abantu aba-registered as marriage officers. Bese kuba nokuthi mele nilethe for an example ama-IDs enu, kube nani futhi enye into ofakazi. So mele kube khona ofakazi abazofakazela ini lesi sivumelwano senu sokushada. Esikhathini esiningi noma sothi customary marriage, uma kuza la kungena contract yomshado, sikhulume out of community of property with accrual or without accrual. If kungena contract, automatically ke umshado uba in community of property. So ke lokho ke faneke siqonde. So umshado ke uba recognize ukuthi umshado uma ufulfille izinto ezi under umthetho. So awukwazi ukuthi ushade umuntu oyingane mhlambi under age bese uthi hayi ngimshadile bekhona abantu bekhona. Umthetho ngeke uyirecognize leyo nto leyo. Why? Because awulandelanga umthetho mayanani nomshado under civil marriage. So ke kumqoka ke lokho ukuthi umshado urecognizewa kanjani. Bese singena ke kumshado wesibili esithi ke i-customary marriage. Lo mshado ke under the Customary Marriage Act number 120 of 1998. Lo mshado, le ndlela yokushada yakhiwa ngenxa ukuthi uhulumeni wayebuka ukuthi kunendlela amasiko abantu abangena ngayo emshadweni okufanele ukuthi ahlonishwe. So ke waba khona ke lo mshado le ndlela yokushada. Into enkulu la ukuthi ufaka izinto ezifana njengelobolo, mahadi ngeSotho, nge-English kusebenza igama le-bride wealth. Isikhathini esiningi kwezomthetho noma kubantu abenza i-research sizobuka ebhayibhelini ukuthi igama elihle nelifanele lithi bride price. Kunelinye igama ke solithinta masiqhubeke lithi dowry, cishe kufane kodwa kuhlukile, sizochaza ukuthi kuhluke kanjani. So kufaka ke lezo zinto, sikhuluma ngani la, sikhuluma ngelobolo, sikhuluma ngezinto ezenziwayo ama-activities uma kuzoyoshada. Umthetho ubuka ukuthi ngokwesizwe mhlambe umZulu, umSotho, umTsonga, lezi zizwe ngokwahlukahlukane aba nendlela angena ngayo. So kuyaye kuthiwa ke lo mshado ke mawuhambe ngani ngalelo siko lelo sizwe bese nakhona uba registered lo mshado loyo. So ke ilobolo kumqoka la okufanele ukuthi siqaphelisise. Ilobolo is considered a form of entering into marriage noma ukubopha ifindo
lomshado. So ngamanye amazwi uma abantu sebelobolene ngokomthetho under customary marriage kuba umshado loyo. Why kuba umshado? Ngoba kube nesivumelwano. Ila ivumelwano zenziwa khona emalobolweni esikhathini esiningi. So ke elinye iphuzu limqoka la ukuthi ukungawuregister umshado under customary activities or procedures makushado akusho ukuthi lo mshado awukho. Akufanike nani ne-civil marriage okufanele ilandele strict izinto zomthetho. La uma kwenziwe izinto ngokwesintu kuba khona abantu abavumayo nobufakazi obuvumayo ukuthi cha labantu bathathene. Izinto ezingaba ubufakazi uma kusiyo enkantolo uma sekukhona ukuphikisana ukuthi azange sishade sashada kuye kuthathwa into efana njengani isivumelwano lesi sasayina. Isikhathi esiningi makushadwa amalobolo kuba nento ezisayinwayo kuvume lemndeni emibili. Lelo phepha lelo elisho ukuthi kuphuma inkomo engakanani kuvene ngalokho is a form of a contract. Ama-activities okuthinta la iy'thombe ezathathwa uma kwenziwa imicimbi umabo umembeso esikhuluma la kakhulukazi umanguni kwizinto abazenzayo ezi-associated nani nelobolo. So ke kumqoka ukuthi umuntu uqaphele ngoba kukhona abantu abenza ubugebengu kulezi insuku abazothi uma usumlobolile umuntu wena ungazi lo muntu ahambe aye enkantolo ayakumangalela athi ufuna izinto uthi hawu ufuna kanjani izinto ngoba mhlambe sithi hlenihlukele. Ngoba abantu abaningi bathatha ilobolo as what as engagement. Ngokomthetho under customary marriage ilobolo alisiyo engagement, liyisivumelwano somshado, liyindlela yokubopha umshado. So whereas uma uya ngale kwi-civil marriage iring le uma umuntu umproposer kuya recognize ukuthi no akakaboshwa ifindo lomshado, usaproposile lo muntu useyifiance, yabo. So kanti under customary law akubi kanjalo, ilobolo lithatheka njengani ngesinyathelo somshado. So ke kumqoka ukuthi lokho qaphelisise nixoxe kakhulukazi nabomthetho ngoba sengishilo ukuthi zikhona igebengu ezenza kanjalo emphakathini, yabona. So ke zindlela zimbili ke sithintile zokungena kule mshado. Yombili emshado faneke siqaphelisise ukuthi siyawuthobela umthetho omkhulu esikhuthaza kubaKristu ukuthi umshado wakho faneke ube registered. Njengoba shilo ukuthi umthetho isebenzela ukuvikela, futhi uma imshado ingaregistiwe cause a lot of confusion and kuye enkantolo nani kanti uma into iregistered iclear. For an example, uma kuzala abantwana umntwana lo uma ngekho umshado ufaka esimongweni sikabani sikamama. Kwezinye izimo kuba khona ivumela ezenziwayo kushintsha amagama along the way, kodwa kucomplicate izinto ngoba kufaka amaloya into ekanjalo. Kodwa esikhathini esiningi uma nishadile umshado registered, uma nishada umntwana uzobiza ngefamily name, ngefamily kababa. So ke kumqoka ke ukuthi abazalwane sibakhuthaza lokho ukuthi umshado wakho mawube registered ukuthobela umthetho kaNkulunkulu. Yembili le civil marriage ne customary marriage iyakukhuthaza futhi iyakustress ukuregister ngoba kubalekelwa ukulwa okufaka kuze abantu baze befika emacourt. Ukubuka ke la umbhalo kulezi indlela ezintathu ezimbili neindlela futhi ezahlukahlukene la ku civil marriage, amaKristu akhuthazwa kakhulu ukuba angene under i-civil marriage in community of property for izathu ezimbili. Okokuqala, umbhalo masifunda la kuba seKorinto bokuqala, ngicela sithinte lencwadi, sizofunda la from verse 1 sigcine la ku verse 6 la kuthintwa umshado ukuthi uNkulunkulu umshado ufuna ube kanjani, inhloso yomshado noma ungena emshadweni. Ake size la uthi la 1 Corinthians 7 verse 1
to 6. Maqonda nalokho enaloba ngakho kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane, kepha ngenxa yobufebe akube yilowo nalowo abe nowakhe umfazi, nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo, nomfazi enze kanjalo endodeni. Umfazi kanamandla phezu kowakhe umzimba, kodwa indoda enawo. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kowayo umzimba, kodwa ngumfazi onawo. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana, ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye ukuze uSathane anganiyengi ngokungazithibi kwenu. Lokho angikusho ngemvume, angikusho ngomyalo. So-ke uPaul lokho akuthinta la kuhambisana nani nesifiso sikaNkulunkulu. Amanye amazwi intando kaNkulunkulu le ekhulunywa la. Kuthiwani la? Kuthiwa maqondana nalokho enilobe ngakho. Kuhle ukuba umuntu anjani angamthinti owesifazane. Useyabonisa ukuthi ngenxa yokubalekela ubufebe ilo naloyo makabe nowakhe unkosikazi umuntu wesilisa, nowesifazane abe neyakhe indoda. Bese yachaza ukuthi ke emshadweni imizimba yabo akusisiyona eyabo. Ngamanye amazwi lo mzimba enginawo akusesiwona owami ngedwa, sengumzimba unkosikazi wami, nomzimba kankosikazi wami sengowami. So ngamanye amazwi imizimba yethu siyayishare. Lokhu kusho ukuthini na? Up to imizimba yethu konke sinakho okwethu. Alisekho emshadweni igama lokhu ukuthi okwami lokhu okwakhe lokhu. Okwethu mase sesila emshadweni konke sinakho okwethu. So ke le mshado ke eyahlukahlukene esithintela under civil marriage yenza kube khona ukwahlukanisa. Yebo, abantu basuke benzela for business reasons, benzela for any reason abanayo. Kodwa uNkulunkulu lezo zinto esikhathini esiningi ziholela ekuxabaneni, ngoba liyavela ulimi la emshadweni ukuthi no, lokho phela okwami, lokho okwakho. Kudala ini uqhekeke, ngoba uNkulunkulu ngomshado wayidala ukuthi nibe munye, konke ninakho nibe kube okwani, okwenu. For the fact ukuthi unezikweletu ungakashadi kukhomba ukuthi awuthembekile kuNkulunkulu. Why ngisho kanjani? Izikweletu ezinkulu nezisinda umuntu kusho ukuthi umuntu uthathe ngaphezulu kwamandla akhe. Abanye baze babe blacklisted. Umuntu uma blacklisted kusho ukuthini? Kusho ukuthi akazange athembeke kuphi ekubuyiseni imali njengoba ethembisa. Anti kubhala ama contract ukuthi ngizoyikhokha le mali every month. So uma ungasayikhokhi kusho ukuthi awuthembekile. Lokhu kube phambi kaNkulunkulu. So ngaphambi kuze kufike kulezi zimo la nithi nenza ama contract, prenup agreement, lezo zinto suke ichaza ukuthi kunenkinga already. When we start to have a prenup agreement, it simply means kunenkinga ekhona, kunenkinga ye-trust, kunenkinga yama-asset. So lezo zinto fanele ilungiswe before kushadwa. So akasiza ukuthi ngoba umthetho uthi bese siyakwenza. No, asibuke izinto ezizokwenza ukuthi uma siqhubeka emshadweni wethu kungavuki inkinga ezakheka ngalama agreement esiwenzile. So ke uma umuntu eshada konke okwenu, uNkulunkulu mayesenibuka unibuka niyinto eyodwa, ubuka konke ninakho kuyinto kabani, yenu nobabili. So ke kumqoka ukuthi amaKristu mayeregister umshado wabo abheke kwini, kwi-civil law in covenant property. Iyahambisana nezwi likaNkulunkulu ngokuphelele leyandaba. Lezi ezinye zidala inkinga emshadweni engadingeki. Okwesibili, i-customary marriage ayiyinhle kumaKristu ngenxa ukuthi ivula umnyango wesithembu. ETestamenteni Elisha ibhayibheli lazi umfazi oyedwa indoda eyodwa. Utheni la uPaul? Akube nalolo verse 2, 1 Corinthians 7 verse 2. Uthi ngenxa yobufebe akube yilo nalo abe nowakhe umfazi, nalo wesifazane abe neyakhe indoda. Ayithi lo wesilisa abe nabafazi,
noma lwesifazane abe namadoda. Ikhuluma one man, one woman in marriage. So asikho isithembu eTestamenteni Elisha. Sihamba ngomthetho omusha kaKristu, asihambi ngomthetho omdala kaMose. Abantu baya ngalo ukuthi Old Testament bathi bheka nasi isithembu. No, sihamba ngomthetho kabani? kaKristu. Yiwona umthetho thina esimkuwo esohlwela ngawo thina singamaKristu. So ke musuku ukuthatha iOld Testament uyisebenzise kabi ngobudlapha. Ngenhloso ukuthi wena ufuna ukufaka ini? Isithembu. Ngenxa yalokho i-customary marriage yimbi ngaleyo ndlela ukuthi ivula umnyango. Yebo, i-customary marriage oqala nje kuthiwa lapho uma uthatha umfazi wesibili kuthiwa faneke umfazi wakho oqala avumelane nawe in agreement. Kusuke kuvikelwa, ngithi kuzanye ukuvikelwa lo wesifazane umfazi oqala ukuba angabi abused la emshadweni. Noma evuma akusho ukuthi ngokomthetho kaNkulunkulu kuvumelekile. Into enhle futhi nge-civil law marriage in conflict of property usukuphula umthetho uma ngayoshada umunye umuntu. Uma ngasuka manje ngithi ngiyoshada umunye umuntu kunkosikazi wami ngimshadile la intokazi yakwanene engishadile, ngisuke mina ngiyoshada umunye umuntu, ngabosha nokuboshwa ngoba ngiphula umthetho wani wesizwe. Ngoba i-civil law marriage ithi no, hayi umuntu omunye wesithathu ongangena kulomshado. So ke izwi likhuluma lokho ke mayelana nomthetho wezwe, the types of marriage systems esinawo ukuthi uNkulunkulu uthini. AmaKristu akhuthaza ukuthi angene kuphi? Ku-civil law, civil marriage under incommutable property. Umshado lo ohambisana nezwi ngokupheleleyo. Ngoba awuvuli amasango la kuzongena khona inkinga emshadweni wenu. Yabona makunama prenup agreements. Lawa prenup agreements ahamba abe isilonda. Ngoba ake ngenze nje umzekelo, mhlambe sivumelene ukuthi leya property leya izowela egameni lami, ngeke ungene kuyo. Leya property uma ideveloper, leya property uma ikhula ngokwenzuzo, mhlambe la emshadweni siyastrugglisha kwezinye izinto, lo umunye wesifazane noma lo umunye wesilisa ebuka leya property anti akuseyakhe, eyakho, kwakha isilonda. Noma ukhipha imali wena mhlambe kule property lengeyakho, kungenzeka ukuthi ufaka kakhulu imali ukuyi-upgrade, ukuyilungisa. Kulo partner wakho kuletha isilonda ukuthi wena sengathi unake iproperty yakho. Angithi yabona leli gama lokho eliphuma lento yakho, le property yakho, lo muzi wakho. Ngoba kwenziwa lezi ivumelwano ezihamba phambili zibe isilonda kuwo lo mshado. Kanti inhloso kaNkulunkulu ngomshado ukuthi abantu babe munye, umuntu kungaphumi igama ukuthi lokho okwami, lokho okwakho, kuphuma igama ukuthi okwethu. So ke kumqoka ke lokho. So ke indlela ke ngene nje kancane yokubopha ifindo lomshado, ibhayibheli besishilo kwisifundo sokuqala ukuthi masibopha ifindo lomshado ikuphi okubalekile. Okokuqala siye sabona ukuthi ukuze sithi umuntu ushadile noma umshado ngokaNkulunkulu, uma sithi umuntu ushadile, uNkulunkulu uthokozeni noma uNkulunkulu uthi umshado lo. Okokuqala kumele kube phakathi kowesilisa nowesifazane. Sibonile kuGenesis 2 verse 25, sabuka futhi lapha kuMathewu 19 verse 5 to 6 uJesu stressa leyo nto ukuthi sukela ekuqaleni uNkulunkulu wakha owesilisa nowesifazane emshadweni. 1 Corinthians 7 verse 1 and 2 lencwadi iqeda ukuyifunda ukuthi umuntu makathathe owesifazane owesilisa, owesifazane athathe owesilisa, kuvikelani la ubufebe. Uma umuntu engena emshadweni ubalekela ubufebe. 2, it must be for life. Sifundile lapho kuRomans 7 verse 1 and 3 ukuthi ukuphela komshado ukufa. With an exception eyodwa siye sayibona lapha kuMathewu 19 verse 9, uma lo mlingani wakho omshadile ephingile, hayenye ephingile, izizathu ukuthi umshiye ukuthi uphingile, hayi okunye. Okwesithathu kumele kube khona isivumelwano, agreement,
phakathi kwalowo wesifazane nowesilisa. So phambi kwani kofakazi. Genesis 2 verse 23 to 25, Genesis 24 verse 57 to 67 la kushada khona uRebecca no Isaka indodana ka Abraham. Lapho uma inceku kaAbraham ifike lapha emzini ehlotsheni zakhe uAbraham efika lapha ezothatha uRebecca, kuthiwa uRebecca bambiza, verse 57 bambiza no 58 bathi uyavuma na kulento ekhulunywa la yile nceku ukuthi nangu Abraham ufuna indodana yakhe ubani uIsaka, ufuna ukushada uIsaka, uyavuma na ukuhamba nale ncekukazi uye kumyeni wakho omusha? Kuthiwa wavuma uRebecca. So ke umshado ufaka ukuvumelana, fanele owesifazane wesilisa bavuma ukuthi bangena kulento umshado, hayi ukuthi omunye nje abanje athunjwe afostwe, no, ukuvumelana. So ke okugcina fanele leli findo nge-English to be solemnized, leli findo liboshwe phambi kofakazi. Kumele kube khona ofakazi, akusinto in secret. Mawufunda uGenesis 2 verse 22 amazwi lapha aphuma ku-Adam uma ebona lo wesifazane emletha ubani uNkulunkulu, uthi lo ithambo lamathambo ami. So uNkulunkulu obelapha ufakazi ebashadisa uNkulunkulu uEva no Adam. So ke uma ufunda ezinye incwadi, Malaki 2 verse 14, uNkulunkulu lapho uyaveza ukuthi kulabo abasabanga baphethe kahle abalingani babo, uthi uNkulunkulu lapho waye ufakazi mhla umthatha lo nkosikazi wakho wobusha. Mawufunda incwadi kaRuth chapter 4 verse 9 to 11, lapho ukushada kaRuth ukhokho kaDavide uma eshada uBoaz, isiko lapho lasebenza lapho ayingekho amalobolo, ayingekho idili. Uma uBoaz no Ruth sebethandene, kuthiwa babiza uBoaz wabiza obaba bemiza baseduze, wenza isivumelwano wabazisa ukuthi uyamthatha uRuth, evusa umuzi kaNaomi, evusa umuzi kaNaomi ngokumthatha ubani uRuth. So lokho wakwenza in public, akuzange kube into ebe in secret. So kumqoka ukuthi kube khona ini isivumelwano, kube khona ini wesilisa nowesifazane, kube khona ini ukuvuma phambi kwabantu. Umshado ke loyo, ukuthi wenziwa kanjani ngokwezizwe kwehlukahlukene. Yabo iTestament elisho ke alizange liveze strictly a direct command ukuthi hayi ke uma kuthiwa uyashada ukubopha ifindo lomshado wenza kanje. eTestamenteni elisha ayikho imfundiso yobuKristu ethi kanje. So asinayo this Christian marriage, ayikho into efundekayo enjalo la eTestamenteni elisha. Into esiyifundayo ukuthi abantu uthi uNkulunkulu mabashade. Ngamanye amazwi uNkulunkulu has provided a direct command. Sifundile ku 1 Corinthians 7 verse 1 and 2 ukuthi Mary kulabo abafisayo. Nala ku 1 Corinthians 7 ayiphoqi bonke abantu. Umthetho womshado awuthi bonke abantu bashade, kungokufisa kumuntu. Siyakhumbula uJesu uyithintile la ndaba ku Matthew 19 verse 11 to 12 ukuthi umthetho womshado usiyobo bonke abantu. Kukhona abantu abazalwa bangama Enoch, eunuchs, abantu abangeke bashade, bazalwe ekuzaleni kwabo abanganasifiso sani somshado. So ke umthetho womshado usiyobo bonke abantu abafisayo lokho. So yet uNkulunkulu ke has not provided a specific way. So ushuthi uNkulunkulu uyekelele izizwe ngokwahlukahlukana kwazo. Mawubuka iTestamenteni elisha ukuthi nishadana kanjani nina njengesizwe. So long lezi zinto zizofulfilla ini umshado, ukuvumelana wesilisa nowesifazane phambi kofakazi ukuthi niyathathana nohlukaniso ukufa. Umshado ke loyo.
So izizwe nezizwe ziba nendlela zazo ezahlukahlukene. So uzokunaka ke lokhu ukuthi imshado yabezizwe uNkulunkulu uyayirecognize. Umzekelo walokho mawufunda incwadi yezenzo 18 uverse 1 to 28 sithola ngabashadikazi ababili, owesilisa nowesifazane abashadile, owesilisa oAquila nowakwakhe uPrinsila. Laba bantu uPaul uma ebathola kwangabantu abakha amathende, benebhizinisi lokwakha amathende. uPaul wasenamathela kubo ngoba naye wayemuntu okhuthele ezandleni kwakhe namathende. Kwafika lapho eselishumayela ivangeli baphenduka. Uma ufunda incwadi yezenzo 18 uthola labantu bengabashadile, kungabantu abashadile. So uNkulunkulu wayerecognize umshado wabo bengamaKristu. Uthole futhi ku1 Corinthians 7 verse 12 to 13 sithinta le ndaba kwezinye seyifundo, sithinta la indaba yokuthi uma wena utholakale umKristu, ushadile, kwase kufika ivangeli, nobabili beningakabi ngamaKristu, kwafika ivangeli lase wena mhlambe wakholwa ivangeli, wasethi umlingani wakho hayi akakholwa uJesu. Uthi uNkulunkulu la ku1 Corinthians 7 verse 12 to 13 ungamshihla la naye. Ngamanye amazwi uNkulunkulu umshado owushadile ungakabi umKristu uyarecognize ukuthi ushadile. So ke izimo ke ibonisayo la ukuthi imshado yabezizwe uNkulunkulu uyayirecognize. So uNkulunkulu akuthi la umuntu mayephenduke ebe umKristu kuthiwa hayi ke ngoba usumKristu kumele ushade ngendlela yobuKristu. No, ayikho indlela yokushada yobuKristu. uNkulunkulu nje ubeka umthetho ukuthi shadana. Kwenza isense lokho ukuthi kungabi nomthetho njalo, ngoba could you imagine ngoba kuthiwa ivangeli alishumela umhlaba wonke. Izizwe zingaka ngathi la eSouth Africa indlela yokushada yethu yahlukahlukene kakhulu. Nakuwo futhi ngikhuluma nje ngamaZulu, uthola ukuthi kule region bashada kanje, kule region bashada kanje. Akuthatheke ezinye izizwe, eAmerica, uthathe eEurope, uthathe eAsia, banendlela yabo yokushada. So uma ungathi ubeke ubuKristu uyabona kodala inkinga. So uNkulunkulu recognizes those type of marriages. Okubalekile ukuthi lowo mshado kumele uhambisane nezwi likaNkulunkulu uma singamaKristu. Thinta lokho ke. So ke esikukhuthazayo ukuthi amaKristu, akakhulukazi thina abantu bendle yomnyama, uma sizongena emshadweni kumele sikhethe indlela elula nendlela futhi engeke ibe nzima ephaketheni ilimaze imali. Ngoba le ndaba le yokushada esikhathini esiningi ila kuqala khona kulimala ukuphathwa kwezimali abantu bangangena emshadweni. Mabe preparela lo mshado wabo ila kuspendwa khona imali sometimes too much ezokwenza ukuthi kube nzima labantu baphile emshado. Baqala nje umshado wabo ngesikweletu ngenxa ukuthi kuthwese ijoka elikhulu kubona. So njengoba sebalesi sifundo lesi kumqoka ukuthi nase ebandleni esigodini ukuthi nihlale ibe nalezi zifundo ukuze uma usungena emshadweni ukwazi ukukhetha indlela ezobalula nendlela futhi engeke isinde ephoketheni, ngoba uma sekunjalo kudala umonakalo emshadweni. So ke kumqoka abaholi ukuba bafundisa ngalento, balethe iziluleko ezihambisana nezwi likaNkulunkulu uma abantu bezongena kuphi emshadweni. Kumqoka lento ixoxwe before kufika isikhathi sokuyolobola, isikhathi ukuthi kwenziwa wonke lamadili, wedding nani, kuxoxwe ama-families akhulume ngalezi zinto. Yes, masifika kule ndaba yamasiko, ama-families aba-sensitive ngoba afuna ukwenza izinto zabo, kodwa kumqoka ukuthi kakhulukazi abaholi bakho ubudlelwane phakathi kwalabantu abasha abazongena emshadweni. Kumqoka ukuthi bathintane nabo ngoba yibo laba abantu abaholi, abashumayeli, amalunga azokwazi ukuxoxa mhlambe nobaba wentombazana, azokwazi ukuxoxa nobaba womfana ukuthi hayibo njengoba umbonile nangumfana la ekhaya eziphethe kahle, kunezinto umfana la ekhaya angekangena kuzo ngokwenkolo. Ezinye zezinto okufanele zixoxwe zikhulunywe ukuthi okokuqala kunezinto uNkulunkulu aphambene nazo ezithinta ini amadlozi. Kuwamasiko okushadana kakhulukazi kwisinto eSouth Africa.
uma kuthiwa umuntu ushadile ngokwenkolo noma ngokwenqubomgomo yezizwe faka amangunu kakhulukazi amanguni ukuphela kuthiwa umuntu ushadile ngokwesinguni umZulu ila umakoti ethelwe ngenyongo. Ukuthelwa kwamakoti nomkhwenyana kusuke kuhlanganiswa lemndeni. Number 1, kuhlanganiswa not only imndeni nje ngokwegazi families, kuhlanganiswa labantu okuthiwa amadlozi, labantu isithiwa zinyanya, abantu baphansi. Lezo zinto ke ziyaxabana uNkulunkulu. So leso senzo sokuthela kwenyongo umzalwane kufanele kusibalekele ngoba yila kwenzeka izinto zamadlozi eziphambene. So lezo zinto uyazixoxa ke. Ncwadi abaseKorinto bokuqala chapter 10 verse 16-20 uPaul uyabonisa lapho ukuthi angeke sihlangane etafuleni lani lezithombe lokukhonza obanye uNkulunkulu okufaka amadlozi. Siphinde sihlangane etafuleni lani lenkosi. So asihlangane lento ezimbili. uNkulunkulu akavumi. 2, utshwala. Ezinye izinto efanele ixoxe ukuthi uma kushaya thina singamaKristu utshwala sibukhipha sibuthengi. Asibuvubeli. Ngoba lezi zinto ziphambene nezwe kaNkulunkulu. uNkulunkulu akafundisi abantu badakwe. 1 Corinthians 6 verse 9-10 sithi intilo. Uthi idakwa angeke zawubona umbuso wezulu. Yiphutha kumzalwane uma ezoshada akhipha utshwala ukuba abantu badakwe. Okuyiyona leyo nto ezokwenza ukuthi uNkulunkulu abantu masebedakiwe abasesihogweni. uNkulunkulu uthi futhi lapha kuHabakuk 2 verse 15 maye kuloyo onikeza abantu utshwala enikeza abantu ukuba badakwe azathi lapho abanye babo baze bakhumula impahla zabo benze izinto ezingamahlazo. Ngoba utshwala bumenza umuntu ngesinye isikhathi alahlekelwe ingqondo angakhuluma into efanele. So utshwala ke buphambene nezwi likaNkulunkulu. Abanye abantu bathi hawu manje uJesu enza idili lomshado kunedili lomshado uJesu wakhipha utshwala. Akusiliqiniso lelo. Alifundwe kahle iBhayibheli lingafundwa ngomqondo wethu. iBhayibheli libonisa lapha ngokwesilungu libonisa igama lithi wine. Lelo gama lithi wine alisho all the time ufunda iBhayibheli lonke. Even na Old Testament it means alcoholic wine noma iwine elinotshwala. Iwine lihlukane kabili. Kunewine lotshwala kunewine lani esithi grape juice. So ke uJesu lapho mayakha kuJohn chapter 2 uverse 1-6 ngalowa mshado lo obuwenzeka akakhanga iwayini elidakanayo wakha iwayini esithi grape juice. Lokhu uzokuthola kanjani uma uthinta incwadi lapha kaMathewu 9 verse 17 ekhuluma ngewayini elidala newayini elisha. Uma ufunda lapha kuMathewu 9 verse 17 kuveza umqondo ukuthi iwayini elisha iwayini elingavutshelwe. Iwayini elidala iwayini elivutshelwe. Ngamanye amazwi it has fermented. Liye labila. Uma uthatha iwayini uthatha into kanjalo uma uzistores over time liyabila liproduce utshwala alcohol. So ke uJesu lapho ubonisa ukuthi iwayini elisha uthi awulithathi iwayini elisha ulifake esikhwameni sewayini lenjani elidala uqhubule lento ezimbili. Kubonisa umqondo ukuthi iwayini elisha yilona elihle. Uma ubuyela ngale kuJohn chapter 2 verse 6-10 uthola ukuthi uma leli wayini leli likhisho uzobona ukuthi akusile elidakanayo. Uthola ukuthi kuthiwa leli wayini lalimnandi. Ngaka with sweet. Leli wayini lalithokozisi lalilihle kunaleli lidala. So ngalezi ikhathi iwayini elisha freshly pressed wine or freshly pressed juice grape juice yayithandeka ebantwini. Not necessarily the alcoholic one. Yabona. So abantu baye bafunde iBhayibheli bathathe ukuthi nje makuthiwa iwayini kusho ukuthi kuyo yonke into ekuthiwa iwayini liyadakwana. No. Iwayini uJesu alakha yileli elingadakwa abantu. Esithi grape juice ngokwelanguage yethu. So ke kumqoka ke lento izithintwe. Yini abaholi bafundise labantu abazoshada ukuthi mase kwenziwa lama activities qaphelani ukuthi aningeni lezi zinto. Aqaphelani ukuthi anithenga utshwala ngemalini. Qaphelani ukuthi uma kwenziwa lezi zinto kuhlatshwa izinkomo nanana ngene endabeni zezinyongo
iy'lwane ezizokhuluma nabaphansi. Angini lapho nina. Ngoba kulamasiko kunezinto khona abanye mabezolobola babika kwabaphansi. Wena makoti ufanele ukukhipha imali kwenza kuvutshelwe utshwala kuzobikwa kulabo abaphansi. Awuvumi ke lapho. Noma kuzohlatshwa isilwane sizokhulunyelwa isilwane. Ukuhlaba nje isilwane akusisi isono ngokwayo. Uma sithenge inkomo sihlaba la senzele ukudla noma senzele umcimbi akusisi isono. La uqala khona ukuba inkinga uma lesi silwane sesihlatshelwa ngenxa yabaphansi. Uma lesi silwane kuzokhulunywa kuso nabaphansi ngaso mhlambe thathwe lenkomo kuthiwa hayi ubaba bala ekhaya ila sekuyinkinga ke. So qaphela ke wena oyoshada. Ingakho ngithinta igama labaholi ngoba indaba le yomshado ngishilo ukuthi akufanelanga uyenze secret ngoba njengoba usebenza nabashumayeli nabaholi amalunga ebandleni uzama ukuba uzisize kwezinye izindaba la ukuba nzima khona ukuxoxa mase kufika la endabeni zamasiko ngoba la ushadela khona bangaphatheka kabi uma mhlambi lento umkhwenyana uyikhuluma kuzoba ngathi uyabadelela. Kuba kuhle uma ikhuluma umuntu omdala, ikhuluma umshumayeli, khulunywa ilunga, uzoyikhuluma ngokukhulu ukuhlonipha. Akwazi ukubazuza laba bantu ukuze lento ikhulumeke kabi. Yabo nje emshadweni nami njengoba ngizalwa kwaZulu nonkosikazi wami uzalwa kwaZulu, ezinye zeinkinga zabakhona. Nonkosikazi wami salwa impela endabeni yani yenyongo, sala impela endabeni otshwala. Ngoba lento zisixabanisa nobani? NoNkulunkulu. So fanele sazi izinto ezisixabanisa noNkulunkulu. So ke nemali fanele ifundiswe ukuthi ninga-misuse imali uma nishada. Lenzani into enizokwazi ukuyi-afforda ngemali eninayo. So ke eSouth Africa ke nokwezwi lakaNkulunkulu indlela ezintathu ezivumelekile ukuthi angene umuntu emshadweni. Yokuqala ilento sithi ideal, umshado, a wedding. Siyafunda ngayo ke Genesis 29 verse 22 to 23 la ukushada kaJakobe eshada khona uLeah emva kweminyaka u7 futhi washada uRaheli noma uRachel. Lapho uLabani okuhlungu wenza ubuqili lapho uLabani uJakobe wayithande uRaheli uRachel. Wathi uma ifika lapha kuye ethunywe ubabakho Isaka wathi hamba kubhuti kamama wakho uLabani ufike uthathe khona umfazi njengalokho ayala uAbraham ukuthi ningathathi ezizweni eziseduze nani ezingamsabi uNkulunkulu njengamaKhanani, ningathathi lapho. So ke walalela ke uJakobe wabuyela ekhaya, wabuyela emzini wakubo kubhuti kamama wakhe, wabuyela kuLabani. Mayifika uLabani usenezinye izinto ezimbi. Mawufunda uChapter 29 uze ufika kuChapter 32 laphana kuGenesis uzoyithola impilo nokushada kukaJakobe. Leyo ndaba imnandi. I-Old Testament iphethe indaba ezimnandi ezinhle ezibonisa ukushada kwabantu nezingaba ngamathiphi kubo wena umuntu omusha ukuthi nazi izinto ezimele uyiqaphele mawungena emshadweni. Yabona indaba kaJakobe noLabani, umukhe wakhe uJakobe isifundisa into eziningi ukuthi kunengozi. For an example, ukuhlala nomukhe wakho, uhlala ebukhweni kuba nenkinga. Ufunda amaphutha, wenza izinto amaphutha ongafanelanga uwenze khona. Ufunda futhi ukuthi kunezinto zasebukhweni ezinhle nezimbi. Indaba ka Labani noJakobe ibhlungu ngoba uLabani waqala izinto ezingathandeki, ezinye zazo wayeumuntu ongathembekile uLabani. Futhi uLabani wayesekhonza abanye uNkulunkulu. Mawulanda umlando wesizwe uIsrael, umsuka wokukhonza abanye uNkulunkulu nibe nimazi uNkulunkulu umnini wezulu nomhlaba. Ukubona la kuLabani. From kuLabani isizwe uIsrael waba nokuhlupheka okukhulu sokukhonza abanye uNkulunkulu. La uIsrael estopha khona ukukhonza uNkulunkulu uma esethathwa ejeziswa uNebukadnezar ngesikhathi soDaniel. Kwathatha iminyaka u70 uNkulunkulu ebaqondisa ngoba into eyabenza ukuthi baze bafinyelele lapho yini? Ukukhonza lezi zithombe.
athe uNkulunkulu ningasikhonzi, ningabakhonzi abanye boNkulunkulu. Niyoqaphelisisa umthetho wokuqala weza kuIsrayeli ngoMose, mawufunda uExodus 20 verse 1, uthi ningakhonzi abanye uNkulunkulu, the first 10 commandments. Inkinga enkulu kaIsrayeli kwakuyini? Ukukhonza abanye uNkulunkulu. Mawuthi ulanda umsuka wayo, uqala lapha kuLabani, kuchapter 29. uLabani wayesefunde izinto ezimbi. Phela uLabani mawufunda ngaye kuchapter 24, uma uIsaac ezoshada, ezofuna uRebecca, ama-negotiation okushada la, wayekhona uLabani lapho. Uma uzwa ulwimi lefamily uyathola ukuthi kwangabantu abakhonza uNkulunkulu, abakhonza uJehova kuphela. Kodwa uma usufika kuchapter 29, uma esebuyela khona umntana lo ozaliwe uJakobe, omunye wayekhona uEsau, uJakobe uma esebuyele siyoshada, uthola uLabani usenezinto azenzayo. Ekushadeni kwakhe uJakobe wayefisa eqala ukushada abani? uRaheli. Wayengezange ezofuna isithembu uJakobe, wayefune uRaheli, wasenza ubugebengu. Enye into oyitholayo lapho, uma ezomnikeza umfazi, wenza uqili ngoba isiko labo la kuvela ini? Wedding. Wenza umcimbi, wedding, ceremony. Uma ngalezo zikhathi babe nesiko ukuthi umuntu bamfake iveil, wamfaka iveil ecabanga ukuthi uJakobe la ngishada uRaheli. Nakho ke kuyajatshula ngokwesiko labo ngaleso sikhathi, umfazi ngokupheleleyo kumele uhlangane naye ngokwezomshado ekamelweni umanishada ngolusuku lokushada. Uma esengena ekamelweni naye ethuthuthuthi, hayi uthola ukuthi hayi uLeah lo akusuRaheli. Waphuma lapha ethukuthele uJakobe ethi ungenzani Labani? uLabani wathi, amazwi engizama ukwathinta la ukuthi kumqoka ukuthi ufunde ezinye izinto, uthi awubuzanga amasiko ethu la. Amasiko ethu athi la awukwazi ushada indodakazi yesibili ungakashadi ufirstborn. Uyabona ubuqili obenziwe la, benziwa uLabani, ngoba kwakufanele amtshelile ukuthi cha, awukwazi ukuya kuRaheli, fanele uqale kubani? kuLabani. Ubuntu lobo, ukukholwa. So kusibonisa ngempilo yomukhe wakhe ukuthi kunezinto umukhe wakhe wayesephila izinto engathokozisi uNkulunkulu. So ku very important ukuthi uma ushada uqaphelisise ukuba uyaphuma ekhakini, niyaphuma wena makoti uyaphuma ekhakini, niqala umuzweni, noma niqala emkhukhwini, noma niqala erumini. Ngoba uma nihlala ebukhweni kuvela ini? Ndifunda ini? Amanye amasiko noma ezinye izinto ezimbi ezingamthokozisa uNkulunkulu. Ezinye zezinto uma sebephuma bexabene uLabani noJakobe, sebaleka uJakobe ephuma namakhosikazi akhe, enye into abaphuma naye abahamba nayo yilabo uNkulunkulu ayebakhonza. Wayebaze uNkulunkulu ayebakhonza, babethi bayamshaya oRaheli noLeah bethi bashaya ubaba wabo ngoba uphathe kabi umyeni wabo. Wantu uyabona sekubaleka ini? Ukulwa. So ke kumqoka ke ukuthi uma ubuka lezi zinto uyiqaphele. So ngilanda la kumshado ke wedding owenziwa ukuthi iwedding ivumelekile. Into ebalekile lapho ukuqaphela ukuthi singangeni ezikweletini ezinkulu. Ungaqala umshado wakho nifuna umshado o very expensive kanti uafford. Rather nibeke imali ukuze nibe nalo wedding. So ke iwedding ayisiyimpoqo. Kodwa iyindlela futhi nayo ukuthi nibophe ifindo. Judges 14 verse 10 uSamsoni eshada, John 2 verse 1 to 10 symbol uJesu esemshadweni. Enye indlela ke ilobolo. Ngokwebhayibheli kuvela igama bride price. Kumqoka ke la ukuthi ngichaze umehluko phakathi kwaleli gama bride price nani ne dowry. KwiBhayibheli ke nakwezinye incazelo mawubuka ngokwamasilo ibride price ilento esithi ilobolo, njengoba lisho ligama bride price, imali kamakoti, imali ekhishwayo ukuba kungene emshadweni nomakoti. Izipho ezinikezwa abakwamakoti
ukuthi ke manje siyabonga nangu sinikeze nangu umakoti izipho lezi kuyikhathi zamanje umthetho obekiwe umndeni wokutshela ukuthi kumele ukhiphe lokhu nalokhu. So ngamanye amazwi ke ilobolo ke ngale language yethu namhlanje it's a bride price. Amanye ama definition athi bride wealth. Kube khona ligama elithi dowry. I-dowry ke ihlukile. I-dowry ke izipho noma i-property noma ngesisikhathi a servant ekhishwa abakwa makoti. Sekungaba amakoti ke manje uma eyoshada lo makoti bakhipha lezi zinto ukuba ayenaze emshadweni wakhe. Esikhathini esiningi i-dowry ayiyi ngale kwamkhwenyana. Whereas i-bride price noma ilobolo liya ngale kwamkhwenyana kwamakoti ukuzobonga ubaba mhlambe noma umama ilobolo ke lelo. Kodwa i-dowry izipho, i-property ephumayo iyosiza lo makoti. Esikhathini esiningi ngesikhathi ku-Old Testament for an example la uLeah mayeshada uJakobe uma ufuna lapho 29 kuthiwa uLabani wakhipha incekukazi ukuba izosiza uLeah emshadweni. Noma uRachel eshada naye kwaphuma incekukazi. Into ubaba wentombazane noma abazali bentombazane abayikhiphayo kuyosiza umakoti ubaqale umshado wakhe. So ke izinto ezenziwayo ke abantu leso. So ke ilobolo ke aliphambene nezwi likaNkulunkulu. New Testament ayithi so noma ukhipha ini ilobolo. Isivumelwano isiko abantu abalenzayo elingaphikisene nani nezwi likaNkulunkulu. Indlela yesithathu eSouth-Africa ilobolo ke kulezi insuku inkinga enkulu seliyadura. Abantu sebelenze ini indlela yani yokwenza inzuzo okuyinto embi. Siyacela sincenga kwabantu bomndeni, sincenga ekhaya kwamakoti, sincenga nje emphakathini ukuthi ilobolo seliba inkinga, seliba isivimbo, seliyavimba kwabantu bashada. Umuntu mayicabanga ukushada manje usefikela istress ukuthi ngizoyithatha phi imali engaka. Imizi eminingi nje uma uthi uzolobola usukunenhlanhla nje mabezofuna imali encane. Esikhathini esiningi go 50,000 no 60,000 no 80,000. Umuntu lo mali esikhathini esiningi akanayo. Kanti umshado uNkulunkulu akawenzelanga abantu abacebile. Umshado wawo bonke abantu. But le mthetho yethu igcina isiba ijoka ebantwini yenza abantu banjani bangasakwenzi lokho kuhle ngoba kuhle ukushada. But manje ngiyacabanga ngithatha bile mali engaka. So ke kumqoka ukuthi njengabantu bomndeni sicabange lezi zinto. Zingabi ijoka kuphi kulabantu abashadayo. So ke ilobolo ke nalo kulezi insuku liyabiza. Okwesithathu ilo sithi thina ngokwelanguage yethu ukusayina. Ngamanye amazwi labantu ababili abashadayo belanda ofakazi abomndeni. Bathi hayi asambe sika home affairs for an example. Umthetho wethu uyavuma ukuthi abantu bangawushada kwa home affairs. Lapho kuba nani? Kuba nama marriage officers ahlala lapha kwa home affairs. Ngesinye isikhathi marriage officers abafundisi o abantu benkolo aba registered kwaHulumeni ukuthi bangaphatha umshado noma banga officiate umshado. So ungaya kubo nenze nje idili elincane, small ceremony. Mhlawumbe ngigqoke formal niya lapho anishadise. Nama people nophetha ama-ID ofakazi akhona kuyasayinwa kuthatha ithombe kube kuhle. Umshado lo uphelele. Awuphambene nezwi likaNkulunkulu. Lo mshado ke le uwo omuhle ezimalini is most affordable. Inkinga yini ukuhalela kwethu. Iningi lethu sifuna ubani wedding ngoba sifuna ukugqama sibona abantu. Yes, akuthi kubi ukuba newedding kuhle provided unayo imali. Mawungenayo imali usifaka enkingeni. Akukuhle ukuqala umshado wakho ngezikweletu kuletha istress esingafanele. Yingakho we must learn to live within our means. Accept what we have nomkhwenyana wami noma nomakoti wami. Hebrews 13 verse 5 ifundisa lokho ukuthi isifundisa ukuthi masineliseke ukho konke singahaleli izinto. UmKristu mangahaleli into angakhona ukuyaafforda. Azokwenza iwedding 100,000
engeke akwazi ukuyikhokhela ukuthi nje babengena emshadweni beqala umshado wabo bahleli ku -100,000 kuzothenga kanjani ukudla izothenga kanjani indlu so kuze kuvela isisho namanje esibhlungu esithi more people prepare for the wedding than to prepare for the marriage itself. So uma abantu kuthiwa kulungisela umshado ba prepare kakhulu iwedding, which is a wrong focus because iwedding is 1 day or is 2 days kuphelile. Now le 1 day 2 days yenza isikweletu 100,000 eso affecta impilo yomshado for a long time, mhlambe for 10 years niya struggleisha financial because niqala umshado wenu ngesikweletu kubi lokho kuyinkinga. So ke kule ndlela ezintathu xoxisanani la ku premarital counseling xoxisanani nifinyelele la nizothatha isinqumo sokungena emshado sokubopha ifindo kwi option affordable for nina. Ningabuka abangani benu umngani wenu hayi umngani wenza ideal ngaka lomshado nawe ufuna ukuba lapho uzozihama ulimaza umshado wakho ngoba kuthiwa ezinye zezinto top 5 yezinto ezenza abantu bahlukana. Number 1 kuthiwa communication. Number 2 elandelayo kuthiwa yini finances. Yinto ezothi abantu bahlukane. Bese le yokuphinga iba number 5. Ilezi izinto ezenza ukuthi abantu bahlukane ngoba baqale ngani ngezikweletu. So kumqoka ke ukuthi lezi zinto zinakwe zibe izinto ezimqoka. So emele inakwe. So mase sibuka ke isiko ke ngene kancane kwisiko. Masikhuluma ngesiko sikhuluma ngani? Custom or tradition. Leli gama lithi custom simply means traditional and widely accepted way of behavior or behaving or doing something that is specific to a particular society. This is the Oxford Dictionary. Igama lithi tradition means the transmission transmission of customs, beliefs from generation to generation, or the effect of being so passed on. So ngamanye amazwi masikhuluma nge-custom or tradition is the way of life of a specific nation. How they do things. How they do things mabengcwa. How they do things mabeshada. So there are specific ways, customs. Inkinga ke yamasiko, especially eAfrica, South Africa. Amasiko ethu awabhaliwe phansi. So they change over time. So uthola ukuthi kule generation benza lokho, kule generation benza lokho. For an example, masithinta indaba nje yokushada. Kunento kuthiwa umambo nomambeso. Umambo into ye generation yethu. Mawubuyele emuva maybe 100 or 200 years or 300 years into zazingekho lezo. Ubuke indlela yelobolo. Maqala umqondo welobolo kwakuyizipho umkhwenyana ayikhiphayo ngenhliziyo enjani emhlophe ezobonga. It was a gift. Wayengabekela ukuthi kangakanani. You'll be shocked ukuthi indaba le yokubekelwa kwani kwelobolo yaqala indoda ekuthiwa uTheophilus Shepstone lapha eKZN. Le ndawo kuthiwa kusePort Shepstone ibizwe ngale ndoda uTheophilus Shepstone. Uyena owabeka umthetho lo waphasiswa ngo-1878 later revised in 1891, which is the law of Natal Code of Zulu law. So kwakakhiwa imithetho ezophatha ini amaZulu abezizwe bamaZulu eNatal. Ibekwa umlungu. Imithetho yayazi ayithini? Yayithi ke makuze ekushadaneni indoda noma insizwa nje ezalwa emzini nje kubantu common people wawulindele ukuthi ukhiphe inkomo ezu11 ezu10 izo ezihambayo ziya kwamakoti eyodwa ekamama specifically kamama sithi inkomo kabani kamama bese uma uzoshada induna noma ushada umuntu under the chief household kwakufanele lapho ukhiphe inkomo ezu15 kanjalo 14 ziya zonke le eyodwa yakumama bese uma uzoshada ebukhosini mhlawumbe ushada khona kwaZulu umuntu ozala kwaZulu kwakufanele ukhiphe inkomo ezu20 umthetho lo wabhala phansi
Ingakho namhlanje uzwa abantu bathi amaZulu thina sikhipha inkomo ezu11. Leyo nto la ayibuyi kubantu abamnyama. Yashaya umthetho ngoba uTheophilus Shepstone ebone ukuxabana. Uma lemndeni sixabana kuyakuvela omunye athi hayi wakhipha ezu7, wakhipha ezungaka. Lemthetho yayenzela ukuthi kube level ukuthi uma sekuxatshana kwaziyo ukuthi cha ngokomthetho phela kufanele ukhiphe ezu11. Uma sekuliwa na umthetho. So you see ilobolo liguqukile over time. Ngoba abantu bayaguquka. So namhlanje abantu bashaya ukuthi babe igqaja bethi thina amaZulu kumele ukhiphe inkomo ezu11 la ekhaya sifuna inkomo ezu11 singamaZulu. Cha, ibuya kuPortchepstone. So ke kumqoka ukuthi sazi ukuthi isiko liyaguquka. Isiko engilithanda lingaguquki lesinalo ibhayibheli. uPaul mayithinta le ndaba ku2 Thessalonians 2:15 uthi lapho lamasiko esanifundisa wona noma ngomlomo noma ngokwenza niwagcine. So amaKristu anamasiko, ngathi isiko is a way of life, isiko mpilo, indlela enza ngayo izinto. AmaKristu anendlela, anempilo yayo ehlukile nawezizwe. So uthi ke uPaul lamasiko esanifundisa wona mhlambe ngokwenza kwethu singabashumayeli ngabapostoli noma ngokubhala kwethu agcineni. So mahla amasiko amaKristu ngoba njengoba ngikhuluma nje ngempilo yethu ngamaKristu ibhalwe phansi. Kodwa impilo yabantu abangakholwa, amasiko abantu abangakholwa aguquka every time. In fact, mase kuzoshada ila uqala uthola khona kunemithetho eminye ongayazi. Kuvela imithetho eminingi nje ongayazi mase kushada. Yiyo le futhi edala inkinga ukuthi abantu basabe ukushada ngoba le mithetho ekhona mase kushada kuthiwa ungenzi lokhu, ungathinti lokhu, bamba lokhu, yenza lokhu, letha inkomo kanje. Uyabona? Miningi imithetho yabantu. Okumqoka la ukuthi uma isiko liphambana nentando kaNkulunkulu ungalenzi. Ngimonishile amadlozi, ngimenishile indaba yenyongo makushada, ngimenishinile indaba yotshwala. Amasiko ethu lawo ungakuthinti ke lokho. Kodwa indaba yokulobola ayiphambene nezikaNkulunkulu. Izipho lezo mabo ephuma kwamkhwenya eziza kwamkhwenyana, umembezo ephuma ngapha kwamkhwenyana ziya ngalo kwamakoti. Zinhle is to thank the family. There's nothing sinful around that. But kunezinto ezispecific ezenziwa ukukhulumela izilwane nani awuvumi ke lapho. Awuvumi lapho uma umKristu. So ke kumqoka ukuthi amasiko sazi ukuthi imapha avumelekile, imapha angavumelekile. Kwimshado enkulu engithintayo amadlozi, inyongo, utshwala, ukukhulumela izilwane. Lokho ke ungakuvumi. Ungakuvumi wena makoti, ungakuvumi wena mkhwenyana. So masikhuluma ngalo ilobolo ngilithintile, ilobolo kahle hle livela ebantwini. NeTestament elisha alithintile kodwa ilobolo kodwa iOld Testament yalithinta ilobolo. Ilobolo kahle hle livela kumuntu. Umuntu oqala ukukhuluma ngebride price, umuntu wezizwe uHamor lapha kuGenesis 34:12. Uthini uma ekhuluma ngelobolo bride price? Uthi ke ask me for the great price ngeHebheru moha or a gift matan which is isipho as you will. I will give whatever you say to me. Only give me the young woman to be my wife. uHamori la waye umuntu wezizwe umHivite. So liphuma ngokuqala kumuntu wezizwe igama elithi ilobolo. Alikaze lavela ilobolo kumuntu okholwayo. La iqala khona ilobolo ukuthi libe lo umthetho. Uma ufunda lapha kuExodus uchapter 22:16. Lapho uMose ukubeka njengomthetho ukuthi lapho owesilisa uma elala nowesifazane engamshadile uthi lapho kufanele he must pay a bride price. Yabo, selivele ngomthetho nalapho akusho ukuthi njalo fanele ukukhipha ilobolo ezomthetho. Livela ukuthi as a penalty ukuthi ulale nomuntu ungashadile naye, you shall pay a what? A bride price. It's a penalty. But throughout the Old Testament, ilobolo always izinto zokufisa kwabantu, ukukhuluma kwabantu, uxoxisana kwabantu, alisiyo umthetho obuya kuNkulunkulu. Ufisa kwabantu. See for an example, uma ukhuluma ngelobolo or dowry,
Throughout ibhayibheli you see, for an example, Genesis 29 verse 18 to 20, ilobolo lapho was a form of time, working, serving. uJakobe wasebenza iminyaka u7 esebenzela uRaheli, waphinda wasebenzela another 7 ukuze amthole ngempela uRaheli, ngoba kulonyaka we7 uLabani wabenzela ubuqili wamnikeza uLina. Uma ufunda ngale ngenkosi uSawula, uma uSawula enendodana uMikhayeli, indodakazi kaSawula, efuna ukuyithatha uDavide, uSawula mayembhayela incwadi uthi angidingi kuwe ini ilobolo, bride price, kodwa ngidinga kuwe ini ukuba ubulala amaFilistina u100. Ngifuna their foreskins, ngifuna ujwabu labo ulethela kimi of 100 men. Nangempela uDavide waye walo wabulala amaFilisti. Lokhu kuthola kuphi ku1 Samuel 18 verse 25 na ku2 Samuel 3 verse 14. So lapho ke ilobolo kwakuyini? Ukulwa namaFilisti, wanqoba amaFilisti. Yilona ilobolo lizomnikeza igunya lokuthatha ubani? Nangu uMikhayeli. Mawufuna lapha ku Judges 1 verse 15, umhlaba lo uma usuhlukanisa, uCaleb wanikeza amadodakazi akhe njengani? As a dowry, not a bride price, as a dowry. Yini le? Umhlaba kuzothi uma eshada lo wesifazane ezumyeni babe nendawo ya isipho esibuya, khalukazi idowry kwakuyisipho esibuya kubaba wentombazane. Uzokuthola nakuma khosi la uma ufunda u1 Kings chapter 9 verse 16, inkosi la uFaro uma ezoshadiselana kwangento ingekho yinhle noSolomoni, wamnikeza indodakazi yakhe uma ethatha uSolomoni eshada, inkosi la uFaro yanikeza lo wesifazane wakhe umhlaba, wamnikeza a land, isizwe, ukuthi uma eshada no Solomon babe nomhlaba ongaka. So that was a dowry. Yini? Isipho esibuya kubaba siya kuntombazane emshadweni. So ke masibuka ke umshado, ilobolo alisi umthetho, liyini? Indlela yabantu ngokuvumana kwabo. La ilobolo lizoba libi khona uma lifaka abanye uNkulunkulu. So kuwe mkhwenyane, uma ufuna ilobolo ungalwi, aboni, abenzi kabi, zithobe, yenza lokho, fana njengoJakobe, uzithobe. Ngoba ngesisikhathi siyabulimaza ubudlelwano nani? Nabasebukhweni. Uyabulimaza ubuhlobo ngoba phela bakholwa njengoba wena ukholwa, abaqonda izinto njengoba uqonda. So ke uma uzolwa uthi hayi angilitholi ivesi elikhuluma ngamalobolo ku New Testament, angeke ngilobole, uyalwa nabo. Ngoba into abayicela kuwe, ngoba kubo babuka ukuthi sifuna umkhwenyana ozokwazi ukuphatha kahle ingane yethu. Ingane yethu angayiphathi kabi. Wena ungathanda wena ukuthi umntwana wakho ashade nomuntu ozoyiphatha kabi, ongamnakekeli. Angithi la abasebukhweni basuke befuna ukubona ukuthi uyakwazi ukumelana na, uyasacrifice and follow lo nkosikazi wakho. Mawubeka ilobolo usukubonisa uyolobola, ukhipha lezi zinto abayicelayo, usukubonisa ukuthi you can sacrifice because uyibekile imali. So ke akusuka ukuthi bayona bathobela. Indlela okhuluma ngayo nabasebukhweni, kakhulukazi la emalobolweni, makulotshola noma kwenziwa lemicimbi, iyasidala isilondo uma ungayiphathanga kahle. Ingakho ngithi fanele kusebenze nabaholi, kube yibona bazokwazi ukukhulumela kwizimo la okuzoba tense khona, kube nzima khona, la kufaka khona amadlozi lezi zinto. Ngoba ngesisikhathi mawala ukuthelwa ngenyongo, kuzothiwa hayi uyadelela, kanti cha, uhlonipha uNkulunkulu. Uma kukhona umuntu omdala uzokwazi ukwehlisa imoya, achaze ngokucacile ukuthi why singangeni kulezi zinto. So nabantu abangakholwa bayakwazi ukulalela, beze ukuthi oh hayi inkolo yakhe le, asimhloniphe. Kodwa mawuze ukhuluma kabulwe, no, ubonisa ukuthi no, wena umuntu ogcwele udlame. Baba worried ukuthi umntwana wethu uya kumuntu onje. So ke kwizimo ezinjani zithobe la ungavumi khona izinto uma kuxabanisa noNkulunkulu. So ilobolo bafowethu hayi ukuthi lo mthetho kaNkulunkulu, asiyo umthetho kaNkulunkulu, futhi at the same time alisiyo into embi, alisiyo into eyisono
into indlela ngokwezizo zazo bevumana ngazo. So kumqoka ke la kwi-counseling session ixoxe ngale zonke lezi zinto. Nama expectations enu niwehlise financially. Wena makoti ungafuni into engaka. Ngoba uma senishadile la seza thina kuleli deal elikhulu elibize u200,000. Sajabula, sadansa, senza konke lokho abantu abakwenzayo emshadweni. Abantu abazosalana nesikweletu besithwele yinina. Kuhlungu manje anikwazi ukuthenga indlu. Ebaluleke kakhulu nale wedding yini. Anikwazi ukuthenga impahla. Anikwazi seniqala nje umshado nihluphekile. So it's very important ukuthi lesi stage niqaphelisise ukuthi nenza izinto enikhona ukuzi-afforda. Uma nizokhuluma nabo nabasebukhweni nibahloniphe, nixoxisane nabo, nibazise la ningathandi khona, la nifisa khona, nabo bazonazisa ukuthi bathanda lokhu, bafisa lokhu. Kulokhu okuxabanisa noNkulunkulu nithi no. Kulokhu okubona ukuthi hayi akukho kubi, zehliseni. Ngoba kubuhlungu ukuthi uzolwa nomukhe wakho, uzomtshela ukuthi wenzani. Cabanga utshela ubabezala wakho, umukhe wakho ukuthi angifuni lokho, ngifuna lokho. Uyabuka ukuthi awu, intokazi yami yoshada nomuntu onje, umuntu ongezehlisi. Ngoba phela elinye igama esilikhiphayo uma siyoshada, isikhulukazi uma siyolobola, sithi sizocela ubuhlobo, sizocela umakoti. Why sinalomqondo? Ngoba abantu abaningi bayaqonda ukuthi umakoti usesandleni sika baba nomama. So uyazehlisa uma uzomcela kubo. Kubuhlungu ukuthi nishadele emakhoneni bangazi abazali, bangazi omama. Yebo siba khona isimo la uma nizame ngayo yonke indlela nithi niyashada, nizama ukubahlonipha, banganilaleli, nithumela abazalwane, nincenga mani ukuthi nicela ukushada. Kuba khona izimo la kufanele ukuthi hayi ngoba balile nizame konke. Ningakwenza ke nebandla lokho. Kuhle emehlweni kaNkulunkulu, akusikho kubi. Ngoba benenza into enjani enhle. Kodwa kuba kubi uma nihamba nje niyoshada nanodwa, abazali benabazi, abomndeni abazi, ibandla lazi, into nje secret. Yimbi leyo nto, ayinhle. So ke masiza la kulelo daba lokuyilungisela ukushada, kumqoka lezi ixoxwe before kuzongena kuphi kulezi steps zekolobola, iwedding. Yonke lemicimbi yenzakala. Kuvikelani ukuxabana, kuvikelani ukuthi ngingayenzi into ezokulimaza wena mkhwenyana, ngingenzi into ezolimaza abasebukhweni. Sengathi inkosi nganibusisa ekufundeni kwezwi layo. Amen.